awubakithi khalela phansi ngisho ingane yami bakithi bantu igqilaza nje sibonge president sikwamukele futhi emuva usubuyile sekufanele sikubuyisele into zakho njengoba usubuyile ngabe upresident uphatheke kahle okwamanje iphatheke kahle kanjani mhlambe ushuthi mhlambe angikhishwa isizwe noma ngijala ngikuza mina umfoka balona ukhuluma nonyana productions umfoka Mtungwa lo phansi eMaritzburg angikwazi mfowethu uyabona nje masokhuluma iqiniso kubalekile ukuthi uzethule kimi nje ngoba kumele njengomphathi angikwazi nje hayi kodwa ngihlonipha nje mina ngihlonipha ilunga lomphakathi eliphethe amakhamera lithi ufuna ukukhuluma nami kodwa manje ke mawuzoyena ungifunza wena ungifunza izinto eziningi angikuzi ukuthi mina okay sikwamukela kwinyana production Nyana production yale Eastern Cape kahle ngumakhelwane Eastern Cape kodwa ke angiweli ibridge umzimkhulu ngiyibamba ngapha eXhopo angibe sawena Nyana production igqilaza kakhulu nale South Coast okay siyakwamukela mengameli umongameli sithi asizwe nje umongameli uhambe kanjani ohambene kade nalo sibone ugqoke kahle nasekhanda okukhombisa ukuthi kukhona umkomelo afika uthola la kade khona cha ngiyabonga mfowethu kunyana production futhi ngiyabonga kakhulu ngeke nibone online umsebenzi wami muhle mfowethu ngiyabonga kakhulu niqhubeke niqhakambise mina manikhambisa into enobhinca phakathi but uzokhumbula ukuthi even ngisho laba bangapha okuyisen Cape amampondo anamampondomise amaXhosa yes but abathembu yes abangayithi bonke lawo abantu bakwaZulu bonke labo yes abathembu amaXhosa amampondo namampondomise yes abantu bakwaZulu bese ukuthi ngokomlando laba abangamaXhosa nabo bangachaza ngabuchaza ngayo kodwa iningi labo ngasikhathi befika belungu beqhamuka ngale yes ngokuzalwa kwamakhalatha abanye babo baba imix masala lapho kodwa ke bagcina ke bebakhona ngendlela abakhona ngayo ukubalekile futhi nakho engisho ukuthi ke siyinto eyodwa lokhu umfethu okushoyo ukuthi umfethu ninyana production ngiyacela ukuthi niqhubeke niqhakambise ubuntu bethu isintu sethu kanye nazo zonke izinto ezithinta amabhenci ngiyojabula kakhulu namanje sinjalo yes siyabonga kakhulu futhi ukuthola isibusiso esifana naleso sikhuluma la phezulu kwamagama ke sibiziwe la simenyiwe ubabunala ubabunala sigijimile kakhulu nje kusukela izolo kusetshenzwa sitholile futhi ukuthi bowazi wabikelwa ukuthi kuzoba khona umcimbi ofana nalo ngicela ukubuza nje ukuthi mhlambe ke ngokwakho kuhamba kahle sofa ngendlela kade kuhleleke ngayo ngokubona kwakho cha ngokwesasasa kuhamba kahle nje emehlweni omhlaba nami ngangazisiwe unala wangazisa konke ngaze ngabona ukuthi kunesidingo esibalo esinqaba kungokuqala nqabe nemlandweni wamabhinqa ukuthi uma ngihamba ngemazweni angaphandle ngishiye ibamba elo Mthetho ngoba ngikubone ukuthi kunesidingo esikhulu sokuthi uma kukhona into eziphuthumayo nenqumo efuna izithathu ekomidini lamabhinqa akube khona umuntu ekuthayo njengomongameli mangatholakala ingakho ke ngibeke Mthetho yokuthi akabe khona as acting president ngakho ke ngokuhleleka nokukhuluma nesasasa ngibona kuhamba kahle kodwa bengakaboni ukuthi ke ngoku-attendance nangokwendlela esifisayo thina kuzohamba kahle yini ngoba cabanga ukuthi abantu abaningi bekhona izolo kuyisabatha namhlanje isonto and nami ngiphoqe ngempela mina ngifika namhlanje ngisuka eAmerica ngifika namhlanje nje aze ngilala adwebe ngayikhaya ngoba ngokuhlonipha isinto umuntu ufanele aye kubo mayiphuma eindaweni zamazwe phezulu komkhathi kubalekile ukuthi akwazi ukuthi ayihloniphe into enjengaleyo ile nto engisho mfethu siyabonga kakhulu siyabona okay lapha kade esuka nabafowethu kade benyuka behamba ngemoto yakho la ebhaliwe sicela ukubuza ukuthi ngabe usubuyele nemandleni njengoba usungapha ngoba sibona izitikers sekhona emotweni
noma mhlambe nisabambisene usashaya handing over ngokwesilungu? Hayi elungaphendula lokho kwamanje. Yeah. Hayi ke siyabonga kakhulu. Okay. Siyabonga kakhulu ndaba zethu.